Ngokwenkolelo nje yethu sonke siyakholelwa ukuthi wonke umuntu unengilosi ezithile ezimbhekile noma unamathonga athile ambhekile noma nje unezidalwa ezithile ezimbhekile bese kuya ngokuthi wena ukholelwa kuphi. Kodwa futhi kukho konke lokho kuye kuhambe kube khona izinto ezididayo engawakhi kahle umqondo, njengokuthi nje umuntu siyazi ukuthi unamadlozi akuba ambhekile, kodwa kunesikhathi la khona kuthiwa umuntu ungenwe idlozi, leli dlozi leli lifuna abheme isinemfu noma mhlawumbe lifuna ephuza utshwala. Lapho kuke kudide kakhulu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu wakwaphila emhlabeni walithola ithuba lakhe lokuyiphila impilo yakhe bese futhi ezongena kuwe sekufanele manje wena ungayiphili impilo yakho, uphila impilo yakhe. Ngoba njengoba uphila nje nawe ula emhlabeni uzophila impilo yakho, uzodlala nawe indima yakho. Awukwenedi muntu lapha emhlabeni ngokuphila nje nawe uzoyiphilela eyakhe impilo neyakhe indima owuyizela emhlabeni. Manje ngeke kumangaze ngempela ukuthi uma ngathiwa wena usungenwe idlozi elithile selifuna uphile ngendlela ethile okwakuyilona elaliphila ngaleyo ndlela noma wenzise okwakhe lo muntu wayephila ngaleyo ndlela, usuke sekwenze njani mase sekufanele wena ungayiphili impilo yakho kodwa uphila impilo yomunye umuntu naye walithola ithuba lokuba ephila impilo yakhe.